Ngike ngabuka enye nje i-podcast lapha bekhuluma ngesabatha. Bethi kahle kahle usuku lwesabatha usuku lokungasebenzi. Kufanele ngabe akwenziwa lutho ngalo. Kufanele ngabe ngisho ukukhonza. Asikhonzi ngesabatha thina esikhonza ngesabatha. Besho impela nje ukuthi isabatha nje impela usuku lokuthi uhlale nje ungenzi lutho. Ngase ngibangala ukuthi kwenziwa yini ukuthi abantu abangazi lutho ngesabatha, abangazi nokuthi kusukephi ukuthi kukhonzwe ngesabatha. Bese bona beqhamuka sebezochaza isabatha bebe bengasabathi ngisho ukusabatha. Nakhona futhi abavezi ukuthi iluphi usuku lokuthi sikhonze uJehova, ngoba phela uJehova akazesho ukuthi asemkhonze ngesonto. Awukho futhi umbhalo onjalo. Ngiyacabanga ukuthi lento yokusabatha ngiyafisa ngathi ngabe ingadedelwa kulabo bantu abasuke beyenza besabatha, kube yibona abayichazayo, ingagcini sichazwa nje umuntu osuke engahambisani nayo, ongazinakwazi ukuthi yenzelwane. Ngiyengizwe abantu bengibuza nje bethi sisabathelane. Ngiyake ngabaphendulike mina ngiyabatshe into eyodwa kuphela ukuthi masuke sisabatha suke sisabathela ukuthi siyathanda. Ileyo kuphela impendulo yami engiye ngibanike yona, ngoba angicabangi ngempela ukuthi umuntu ongasabathi nongahambisani nesabatha ukuthi uyakudinga ngempela ukwazi ukuthi sisabathelane. Bakhona-ke abantu abasuke benenkolelo ukuthi ukusabatha okwamaNazaretha, kodwa ngokweBhayibheli nangokombhalo uNkulunkulu akaze kuchaze kanjalo ukusabatha. Ukusabatha kahle kahle komuntu wonke. uNkulunkulu wayekhiphe nje isiyalo sokuthi wonke umuntu ngalolu suku akangenzi imisebenzi ngalo, engathinti lutho, kodwa abantu babenze ngazuthi ukusabatha okwamaNazaretha, kanti kahle kahle kufanele ngabe kusabatha wonke umuntu. Ngoba-ke vele ngeke kwazi ukuthi kusabathe wonke umuntu. Ngiyengifisa ngathi ngabe lonke ikholwa liyasabatha, kodwa-ke bakhona abantu ababa nezathu zokuvika ukuthi kungani bengasabathi.